We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Mshafana mfowethu. Uyaphila bhuti. Siyaphila bhuti. Awu bhuti. Ake ngiphila kakhulu bhuti. Ake ngiphila kakhulu bhuti. Heka mangozi yami. Hele Pirates. Abalandeli. Hele Winnie. Asasuka esitongweni Nkosi yami. Oh manje. Uthi izwi. Ngoba angibabhoshisa eqaleni. Ngisababhoshisa namanje. Iyo ophile iwenze njalo nangokuzayo. Uyababhoshisa. Nithi izwi ababhoshe. Uma engezwa emakhaleni bazoza esikhundleni. Amen. Useyevani ke manje. Useyenzani manje? Ngimdonsa ngomndlandlanozi. Ushayiwe. Uzokwatela la kimi. Kanti ushayiwe. Awushachwanga yini ngomkhondo? Awukhazwe arrows. Hayibo. Officer the outfit. Uthidekile. Hayibo. Uthidekile. Kanti manje Uthidekile. Awazazi nkosemngenhla. Udunusa. Enzansi. Ufuna ukuzenza mina. Uthidekile ufana nalaba engibatitha ngenduku. Amen. Hallelujah. Abagugula yini ehamba namanzi. Manje leli verse obulifunda leli lithi ababhoshe verse iliphi lencwadi? Ivesi la base arena phansi khona esigodini sikamamezela isigodi. Hayi. Ngizolithenga leli Bible. Amen Nkosi. Amen. Amen. Sibonge Nkosi. Orlando Pirates 2 Sekhukhune 0 siyabonga. Abhoshile. Okay.